Okunye ukubambezeleka ecaleni lalowo wayemeya kamasipala iTheku, unkosikazi Zandile Gumede. Lo mholi oneminyaka engama-60 ubudala waboshwa ngoMbasa ka-2019. Umbuso uthi uGumede kuhlanganisa nalowo wayemeneja kulo masipala uMnumzane Sipho Nzuza nabangama-20 nenkampani zabanye bahlomula kwithenda ka-430 million amarandi. Kukhona nezinye ikhulu eziphezulu kulo mkhandlu ezaboshwa noGumede ezisolwa ngokuthatha intshontsho kuleli thenda. Le nkohlakalo kuthiwa yenzeka ngesikhathi uGumede eseyimeya. Ngaphandle kwenkantolo, abalandeli bakaGumede bathi ukubambezeleka kwenziwa ngabomu yilabo abangafuni aphinde aqhuqhubale isikhundla sokuba uhlalo we-ANC eThekwini. You can see this is not really in our hands. There are other forces that play here which are causing these frustrations to continue. Siyakholwa kakhulu ukuthi sizonqoba ngoba siyabona ukuthi njengamanje impimpi umsholoza esixwayisa ngazo zingaphakathi ku-African National Congress and sibamba ama-position abaluleke kakhulu. Lolu daba luhlehliselwe uNdasa ngonyaka ozayo ukuze umbuso nohlangothi lwabamangalelwa lulungele ngokwanele ukuqulwa kwecala okulindele ukuthi liqale ngoNtulikazi kuya kuMandulo ngonyaka ozayo. Eyindabeni ze-SABC, nginguVusi Khumalo eThekwini.